hayi njalo yeah ayijiki uma isinje ayithatha ayibamba tabalabala yebo ngiyeswa yabona umuntu uma eshinto endlini yakho ungaligudli iguma 3 main areas ba-attack indawo la ozospend isikhathi sakhe esiningi. A, bedroom, number 1. 2, kuba yi-toilet. Wathi ngibo senze example. Asenze example. So mabaya ku-toilet, they don't attack toilet thizeni what. They attack the system. Yabona? So kuvulwa la ebese ifakwa la khona izodissolve each time when we are flush, and then it goes into the system. Khona le nto izomosha ini njalo wena mawuthi uzoyisebenzisa ke. Area number 3 kuba yikhishi. Yebo ngiyezwa. When they do lento bayifake ngaleyo nto uyakhuluma lo muntu obviously. Uyayibona? Right. Owakho umsebenzi. Very simple. Mina nginamasimba mina ibuyisana back kuwena. Anginazo leso sikhathi mina ngiyena umngani wakho. Hayi angena nje umngani wakho angena nangebhadi. Mawukwazi ukwenza into enjalo usho ukuthi uzama ukumbulala. Akufufayo ke. Injalo nje. Yabo? Learn. Once you learn to protect yourself. Uyakudlala abantu. Yo, let's watch his every move. Yo. Hlala ulindele. I will always preach the same thing. Hlala ulindele. Hayi, ake ngithule. Niphile njalo niyezwa.